Eu cupo sore, shuta wanne, eu cupo sore, wala eu cupo sore. Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisa. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu inkulu indaba ke laphana wengane zakwethu. Udaba ke luthinta ke laphana uShuni kaMaskandi okuhlelo likaMthandeni odlala ke laphana ku-SABC wengane zakwethu. Udaba ke laphana wengane zakwethu alibalulile uMthandeni uthinte udaba oluthi ke laphana ke lo yamcimbi uyamkweleta ke imali engango-150,000 ngoba badla ngaye ke laphana wengane zakwethu. Siyakhumbula ukuthi lensiza yaperforma ke kulo yamcimbi ke wengane zakwethu emva kokuthi nje kube nezigameko eziningi ezenzeka nje wengane zakwethu laphana, kodwa ke yagcina ifinyelele ke lensizwa ke laphana kulo yamcimbi wegcwalisa picnic. Ukuveze ngokusobala ukuthi nasemabhukwini akhe ngisho noma ngabe uyashona namhlanje uyadlula emhlabeni uzokubhala ukuthi lo yamcimbi uyamkweleta ke wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ke ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho uphawula ngalolu daba olukhulu nyoMthandeni ke laphana ukuthi umcimbi kaKhuzane uyamkweleta imali engango-150,000. Ake sidibane laphana kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho uphawula ngalolu daba. Uma umusha ngiyacela wenze okulungile ke senze subscribe ngizene phela ukuze uzothola ama-notification njalo uma siposta ivideo entsha siyi-channel. Siyabonga. Uhlala ujoya sana samongo kokula ngawange ndawona yelethu nophela lona mthathe kuzongena wena egcineni izohamba kanjani.